siyabonga abantu beDlakadla Media sicela ukuthi subscribe and follow and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe manibukela ivideo niphinde ni like niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi beDlakadla Media namhlanje mfakazi. Siyabonga ke kubabukeli beDlakadla Media. Siyabacelela ukuthi ke iDlakadla Media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu siyacela ukuthi ni like ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela iadvert while usabuka ibuke leyo advert leyo izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke yenze ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili ungashoni phansi. Sithi phambili ngeDlakadla Media aqhubeke kanjalo. Siyabonga kakhulu. Babe khona kuleli bandla ngaphambili engababona baye babe bathi bayababaza. Amen. Ngiyaphinde ngiyikhethe inkosi enkulu Shebu Nyazizulu. Amen. Amen. uNkulunkulu ngithumile kuba ngizobabaza uNkulunkulu esimkhonza uShebu Nyazizulu. Amen. Ibabaze umhlangano engubonile kaNkulunkulu, umhlangano umkhulu ngaphezulu kwemihlangano engake ngayibona kuleli bandla lamaNazaretha. Amen.
ubukhulu nobuhle bomhlangano umhlaba wonke walelizwe lakithi laseMaqadini kunetraffic. Amen. Kungahambeki. Mawushona ngapha ushwini kunetraffic. Mawubheka eNanda kunetraffic. Mawukhuphula umzinyathi kunetraffic. Mawubheka eVerulam kunetraffic. Umhlangano engiwubonile ubungaphezulu kwemhlangano engake ngayibona. Amen. Abantu beze uNkulunkulu omuhle, inkosi enkulu, unyazi wezulu ebuhleni. Amen. Ushembeke uyasithanda amaNazaretha. Nathi kufanele simthande ngeqiniso singamkhohlisi. Amen. Simthande ngeinhliziyo eyipheleleyo nangeqiniso singamkhohlisi uShembe, ngoba uShembe wazi inhliziyo yakho ukuthi icabangani. Shembe wazi inhliziyo yakho ukuthi icabangani. Awukwazi ukukhohlisa owakudalayo. Awukwazi ukukhohlisa owakudalayo. Asiphelele ngoba nobaba wethu uphelele. Amen. Amen. Siphelele kuShembe ngoba uShembe uphelele. uShembe mdala. Unyazi kusabizwa ngokubombela. Lwake lwasuke ephakameni lwathikelela kwamaphumulo. Lwanqamula kulesifunda nkantolo sala eNdwethwe. Lwawela umona la kuhlola khona uNodwengu noNyuswa. Sebeyabona abalelizwe lalakithi eNdwethwe la ngisho khona. Ugaganelaka ladonsa unyazi donsa ngokhalo lasesanguphe la kuhlola khona uNodwengu noNyuswa. Kwamemeza abantu bememeza ngaphesheya kaNodwengu nakanyuswa bethi wemntu kaNkulunkulu kakhanjwa ngaleyo ndlela. Emakhaya kuyamenyezwa. Wemntu kaNkulunkulu akuhanjwa ngaleyo ndlela. Besho onyazini lwezulu luphikelele kwamaphumulo lusuke emzini wasekuphambili. Amen. Kwabe sekuqhamuka inyoka kulolu khale ngilishola kubona khona uNyuswa noNodwengu luzophumela inkangala zakwaSimelane kwaSonkombo. Yafika yami inyoka ngaphambi koGagane yasikhuluma nalo unyazi libizwa ngoGagane. Baba yobe memeza nje impela kakudluli umuntu la. Abantu babulala umngami. Manje ngihlala ngedwa angisenankosikazi. Shembe ukhuluma ke nazo zonke inhlobo yento ekhona emhlabeni. Yokucatha uhlakaniphile yizokubamba. Yobuswa ukuthi usile nje uzokubamba baba. Uzokubamba. Yafiyami inyoka ngaphambili ikhuluma nonyazi lubizwa ngoGagane liphikelele kwamaphumulo. Ithi inyoka njengoba bememeza nje baba abantu babulala umngami sengihlala ngedwa anginankosikazi. Luthunyazi kusuka ke manje ungakusabashaya abantu babulale njengoba babulala umngakho. Ngizokufunela unkosikazi ozohlala naye abomngakho. Emthethweni kaNkulunkulu akudaliwe ukuthi indoda ibe yimpohlo ehlale yodwa, kuyicala kuNkulunkulu. Nowesifazane futhi akuvumelekile ahlale yedwa angabi nandoda, kuyicala kuNkulunkulu. Kwadala nje uThixo ukuthi indoda funeka ibe nonkosikazi, nonkosikazi abe nendoda.
Njoba uyimpohlwa nje unesono. Njoba uyimpohlwa nje unesono esikhulu. Thetha kaNkulunkulu awuvumi indoda ihlale yodwa. Nomuntu wesifazane futhi umthetho kaNkulunkulu awuvumi ukuthi ahlale yedwa. Luthi kunyazi kule nyoka. Njengoba ngihamba ngiye ngapha kwamaphumulo ngizokufunela unkosikazi wakho ozohlala naye ungabusabashaya abantu. Lwanqamula unyazi lwaphelela kwamaphumulo lwathi lubuya ngalo lelo khalo lubuye luza ekuphakambili unyazi. Lwathi qhamuka phezulu enkangala yasesanguphe lwehla ngokhalo lwafica inyoka sezimbili sezilindile. Iyaphakama le yendoda iyabonga unyazini ithi baba ngiyabonga sengimtholile unkosikazi owathi uzomnika yena nangu ngihamba naye. Amen. Ushemba ikho into angakwazi ukukhuluma naye emhlabeni. Njoba ngithi yokucada uhlakaniphile uzokubamba ngqi. Ushembe asihlale siphelele kuye. Amen. Asihlale siphelele kuye. Umhlangano ubula nawe ngicabanga ukuthi akwazi ubone. Wake ubona umhlaba wonke uphelele la unyazi lugoqile umhlaba uphelele ebuhleni. Umhlaba uphelele ebuhleni. Nezikhulu zepolitiki zibonile ukuthi hayi uShembe uyinkinga zingasakwazi ukugoduka. Ungahambekile egcekeni imoto kungahambeki inhlobo. Namanje basaphuma abantu bayagoduka baye emazweni akubo khona bangafika emakhaya. Khona bangafika emakhaya okuyilobo baphuma beze emhlanganweni ngoba ezulwini kumnandi akuphumeki futhi ezulwini. Akuphumeki ezulwini. Kumnandi ezulwini kunoNkulunkulu ohlala khona igama lakhe unyazi. Amen. Kumnandi ezulwini kunoNkulunkulu ohlala khona ezulwini igama lakhe unyazi. Asikuthande unyazi lube ubaba ngemzuzu nangezikhathi ebusuku nasemini abe uThixo wethu. Amen. Kumnandi la ekhaya nje abafowethu befika basivakashele. Napa bengena abafowethu basivakashele bazobona uNkulunkulu. uNkulunkulu utholakala la ekhaya kuphela akukho lapho akuyatholakala khona. Akukho lapho uyatholakala khona. Ngibona umhlangano uphuma uyababheka bezayo. Ngabona abantu abaningi ngendlela engazange ngayibona behamba noThixo wabo. Bahlathiseni kahle nabo abafowethu basivakashele bahlathiseni kahle kuze babone ukuthi uNkulunkulu sihlala naye. Amen. Bahlathiseni kahle. uNkulunkulu wethu muhle unyazi lwezulu. Amen. Amukho ofana naye. Ngiyengizwe abantu basemhlabeni amakholwa asemhlabeni angazeke mina ngikholwe enkonzweni. Ekhaya ngithi akazikholwe enkonzweni. Ngiyengizwe behlabelela bethi akekho ofana naye. Angikubezwe. Bethi akekho ofana naye. Ngiyembezwe beshe intabeni hayi ngithi asikazasibe seyinkonzweni samaNazaretha. Amen.
Ushembe kuyasithanda nathi kufuneke simthande ngezinhliziyo ezipheleleyo kuye. Amen. Ngezinhliziyo ezipheleleyo kuye. Ngoba ushembe uThixo. Awufundi incwadi. Awufundi emzilakatha. Sithathe lapha amaHebheru 10 verse 22. AmaHebheru 10 verse 22. Sibabaze inkosi enkulu uNyazi wezulu. Amen. Amukho batshazwayo emhlabeni noma ungaphuma ubheke phi ula ikhaya kuphela obatshazwayo inkosi uNyazi wezulu. Amen. Awufunde 10 verse 22 amaHebheru. Asisondele ngenhliziyo eqinisileyo. Singamkhohlisi. Asisondele ngenhliziyo eqinisileyo kushemba uNyazi wezulu. Ngokwethemba okupheleleyo. Nangokwethemba okupheleleyo. Sinenhliziyo efafazwe kungabikho uvalo ngokubi. Ngiyabonga uzobanjwa. Mamkhohlisi uzobanjwa. Asisondele onyazini ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba okupheleleyo. Siyezwana amaNazaretha. Onyazini kufanele sisondele ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba okupheleleyo kungabibikho uvalo ngokubi. Ushembe lo. Ushembe lesimkhonzayo. Asimkhonze siphelele kuye. Ngoba nawe uphelele kithi. Ngoba nawe uphelele kithi. Ebizwa ngoGagani uNyazi wayethanda kakhulu idolobha laseVerulam. Niyakwazi eVerulam bakithi? Kusuka kubaba mkhulu inkosi ilanga inyanga yezulu uThixo uNyazi wezulu bakukhonzile eVerulam kunebhangi elalibizwa kuthiwa uBarclays. Wayivamile ubaba mkhulu kuyakhona nelanga lalivamile kuyakhona nenyanga yezulu yayivamile kuyakhona noThixo noNyazi. Ngake ngisebenzela ngisemusha. Ngelilanga uBombela usuka ekuphameni ebizwa ngoNyazi. uNyazi libizwa ngoBombela. Luya eVerulam. Malulapha ludonsele eVerulam ngase station oThawa luhlangana nendoda yakwaMbonambi eyakhe lapha eMhlasini ngasemdloti. Abala indwethu sebiyabona eMhlasini ngaphesheya kumdloti. Uhlangana nayo le ndoda uNyazi uyayibingelela sawubona mntanami yavuma. Hawu pho wahamba ukhuluma wedwana mntanami kwenze njani? Ithi le ndoda yakwaMbonambi hawu ncebe yenkosi nginenkinga. Luyabuza uNyazi inkingani mntanami? Ngalahlekelwe indodana yami yahamba yosebenza eGoli. Sekwaphela iminyaka kayibuyi angisenathemba lokuba isayobuyibuye. Luyabuza uNyazi yahamba ngani eGoli indodana yakho? Uthi uMbonambi yahamba ngesitimela. Kade ke eGoli kanjwa ngeitimela nobaba wami wayesebenza eGoli.
ngizalwe indoda eyayisebenza eGoli. Obaba babebuya kanye ngonyaka, mabebuya kabili ibhonasi. Benesithunzi kwamadoda njengesithunzi asebenze eGoli, abuye kanye emakhaya ngoDisemba. Mayebuye kabili nangephasika sekuyibhonasi. Uthi uShembe indodana yakhe ihamba ngesitimela eGoli, uthi uMbonambi baba Nceke yenkosi. Unyazi lwakhe labizwa ngeNceke yenkosi. Lwakhe labizwa ngeNceke yenkosi unyazi. Lwathi bafana niyangiqolodela, sengiyahamba ngiyobuya enkosini yesihlanu sengimusha. Kunjani manje? Angithi sihamba naye phansi uBhombela siye eKhenani. Washo njalo wathi bafana niyangiqolodela, sengiyahamba ngiyobuya enkosini yesihlanu sengimusha. Ufakazi thina. Uthi-ke luthi kunyazi uMbonambi undodana kwahamba ngesitimela, uthi uMbonambi Nceke yenkosi. Uthi asiye ekesehlelela kulayini wesitimela. Cabanga uMbonambi ukuthi uShembe uzothi akulindwe isitimela kuyofuna indodana yakhe eGoli. Kanti cha, uShembe wenza okwasezulwini yena yedwa. Amen. Amen. uMbonambi unyazi lifika noMbonambi lapha esiteshini eVerle. Unyazi lifika elikhuluma nolayini wesitimela. Ulimi uMbonambi angaluzwanga ukuthi bathini. Maqede lapho luthi unyazi ayisizwile indodana yakho Nkosi kusisa. Ngakini ukhona njalo. Wahamba uMbonambi waqhubeka nendlela yakhe. Unyazi lwathukelele eVerle la luya khona. Kwaphela insukwana eyithile uMbonambi elima ngesipani seyimbongolo lapha engasemhlasini la kwake khona wayakhe khona uMbonambi. Namba balelizwe lakithi endodhe bencekuzisa amakhanda bayazi ukuthi ngikhuluma yona impela. uMbonambi wayelima ngesipani seyimbongolo lapha ngakwakhe emhlasini, uzwa abantu babangumsindi ekhaya. Kanti sekufika indodana yakhe leyayibhungele eGoli. Yeah. Wathi bona uMbonambi wakufika ithunywa seyizombiza ensimini elima ngesipani seyimbongolo. Bambiza wayiphendula uMbonambi isipani sakhe seyimbongolo, waphilela ekhaya. Mayifika ekhaya nansi indodana yakhe eyayibhungele eGoli. Amen. Mayebuza uMbonambi, mfana isikhathi singakuphumaphi? uMbonambi kwaku uJani Dambuza Mbonambi indodana yakhe kuEzra. Yebo. Mfana isikhathi singakuphumaphi? Baba, kade ngiseGoli ngithe ngilele nomuntu wasemzini. Indoda ke mayibhungile ayibhunguka ihlale yodwa. Indoda mayibhungile nje nale yabhunguka nje ihleli yodwa ikhona. Indoda yayibhunguka ihlale yodwa. Lutho. Indoda mayibhungile ayibhunguka ihlale yodwa. Baba ngithe ngilele nomuntu wasemzini eGoli. Ngezwe isandla singinyakazisa. Ngase ngizwe izwi likhuluma la phezulu lingibiza ngegama lithi kangivuke
goduke ngiyekhaya bayangifuna uthi ngithemba ngithi ngivula ingubo ngabona uhlobo lomuntu okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga ungabhekeki uthi umfana kaMbonambi ngabe baba sengibuye ngeyimboza ngizama ukucasha laphinde izwi lathi sibani vuka njengamanje uphelele ekhaya bayakufuna mawungavuki ngizokubulala ya ushujawo kusho uShembe unyazi wezulu amen nawo ngesihlalweni ya vuka njengamanje ugoduke ekhaya umfana kaMbonambi ulandisa uyise uthi-ke baba ngibese ngivuka ngithatha okuthathekayo ngiphikelele eParksteshi ngiyolinda isitimela esize eNatali kade kuthiwa kuseNatali la abantu bepolitika basebeshintshile bathi kuKwaZulu Natali iseNatali la eGoli kuseTransvaal akhona eGauteng abantu bepolitika bathe kuseGauteng sikhule thina obaba bethu mabe bedonsa beGoli bathi baya eTransvaal yebo amen mabe suke eGoli beza la bathi siye eNatali abantu bepolitika bathe sekuKwaZulu Natal ngoba ke bayazi ukuthi mana benzani kodwa sikhule kuthiwa la kuseNatali inamanga sikhule kuthiwa kuseNatali manje obaba bethu besebenza eGoli kuthiwa kuseNatali la eGauteng kuthiwa kuseTransvaal ngoba bekuyizwe lamabhunu eGauteng bekuyizwe lamabhunu la kuthiwa kuseNatali ngoba iseNatali la kuthiwa kuseNatali ngoba kuseNatali uthi umfana kaMbonambi baba ngibese ngithatha okuthathekayo ngihamba ngiye esiteshini ngiyolinda isitimela esize eNatali yingakho ngifikile la ekhaya amen kwasuka lapho uMbonambi wayesejwayelana noNyasi emzini wasekuphambili uMbonambi noma fukuzela amadoda abona uNyazi kuqala abaningi bengakaliboni uMbonambi wasejwayelana noNyazi kubizwa ngoGagane wasiyajwayela uMbonambi ephakameni kwahamba lo mfana kaMbonambi wayebhungukile waseshaya intombi kwamaphumulo lapho kwamaphumulo eJeleza bakhona la emzini wakacabasha washaya intombi umfana kaMbonambi lo bebhunguke eGoli washaya intombi emzini wakacabasha lapho eJeleza mawubheka eMthandeni bakhona abamaphumulo la washaya intombi umfana kaMbonambi kwasuku uNyazi libizwa ngoGagane emzini wasekuPhakameni luyikhonga leyo ntombi ngoba uMbonambi wayeseseduze noNyazi benoma fukuzela thuliseni ngane thulisani ngane incelisi wasuka uShembe wayikhonga intombi emzini wakacabasha lapho eJeleza ngasemthandeni kwamaphumulo wasuka ephakameni uShembe ephikelele khona wathi esezansi kwagabasha ehleli phansi kwesihlahla ephumule kwase kuyigantsha phezulu lomuthi lathi mali igantsha lomuthi kwase kukhuluma izwi esihlahleni lathi Shembe lwaqalaza uGagane Shembe angishongo ukuthi
hamba ukhongela madodana abantu ngathi kuwe siyohlangana inhlangano kuphela. Kwakusho izwi onyazini luphansi kwesihlahla ezansi kwakagcabashe lapho ejeleza ngasemthandeni kwamaphumulo. Lwajika lapho unyazi phansi kwesihlahla laphumule kuso. Lwajika lapho lwabuya lweze kuphakameni alibangesaya phambili. Alibangesaya phambili emzini wakagcabasha olwaliyokhonga kuyo ingane yomfana kaMbonambi egungele eGoli. Lwajika unyazi lwabuya lwabuyela phambili. Ushembe munye. Amen. Ubaba mkhulu, ilanga, inyanga yezulu, uthingo, unyazi, into eyodwa. Amen. Umuntu mayesehlubukile-ke uyabahlukanisa. Mase ngene ukuhlubuka nje uyabahlukanisa. Athi umvangela kakhuluma ngani ngobani ukhulume ngobani ngoba vele uhlubukile. Ngoba uhlubukile. Umvangeli akakhuluma ngobani akhuluma ngani ngobani ukhulume ngobani ngoba vele uhlubukile uyena la ekhaya. Yakhaza Sazohamba nabanye bahambile. Umvangeli akhuluma ngani ngobani ukhulume ngobani ngoba njengoba uhlukanisa ushembe nje awuyenwa lekhaya. Sazohamba shembe munye. Amen. Munye nje shembe. Munye. Njoba ngikhuluma ngaye ngikhuluma ngoshembe oyedwa. Owake wasuka wayobhabhathisa eThekwini lapha eBhishi. Amasosha angaleso sikhathi amgada ukuthi make kwaminza umuntu ayamdubula. Wenza inkinga ushembe wabhabhathisa waze waqeda kwangamiza umuntu. Aphatha kabi amakhulu. Kuthema ulwandle sebedobe ngenyama yenkomo ulwandle sehlehla kwasho umnikazi wekhofu Ellis Brown owayekhona unyazi babhadisa libizwa ngoBhombela. Wathi umlungu uEllis Brown wathi khona umuntu oyinkinga owake wabhabhadisa lapho olwandle ngakho-ke le nkinga yokuhlehla kolwandle ekeyihambi kuyobikelwa yena kubona ngathi uzokwenze njani ngoba wabhabhadisa abantu kwangamiza muntu olwandle. Unyazi lwalandelwa leyo nto ekuphakameni ukuthi lwabhabhadisa kwangamiza muntu kwathiwa aliyohlehlisa ulwandle. Bathi noma sebefikile bezomcela wangahamba nabo. Wathi hayi bathi abamuzwile wabayeka bahamba. Wahamba ngesakhe isikhathi. Wathatha ubhoko lwakhe lolo aliphathayo uNkulunkulu wafike wahlehlisa ulwandle wathi mzukwane sikubeka nobaba ngasishongo ukuthi uyobuya usuke la sikubeke khona. Kwakusho ushembe nangesihlanu. Amen. Utshela ulwandle uthi mzukwane sikubeka nobaba asishongo ukuthi uyobuya usuke la sikubeke khona. Wahlehlisa ulwandle namanje lumile la wabeka khona. Amen. Awukwazi uzwe lutho kuthiwa luyanyakaza. Uthi mzukwane sikubeka nobaba la asishongo ukuthi uyobusuka. Ubani othesuka. Shembe muhle maNazaretha. Amen. Amen.
sihlale kuye ngemzuzu nangeyikhathi. Ithe incwadi yami asisondele ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba okupheleleyo onyazini. Amen. Sisondele ngenhliziyo kushembe epheleleyo nangokwethemba onyazini. Amen. Asifundenye sithathe la uPetro, sithathe oqala Petro 5:6. 5:6 Petro qala 5:6. Phela abanye mangafundanga iBhayibheli abezwa kahle. Funda Petro ya Petro uqala 5:6. Ngakho zithobiseni phansi kwesandla esinamandla sikaThixo. Ngakho zithobiseni phansi kwesandla esinamandla sikaThixo wethu unyazi lwezulu. Amen. Ukuba aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Ukube aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo, ningayiphakamisi nina. Asilinde asiphakamise yena ngesikhathi esifaneleyo. Ngakho zithobiseni phansi kwesandla esinamandla sonyazi. Nibeke kuye. Bese ke nibeka kuye ukukhathazeka. Ukukhathazeka kwethu asikubeke onyazi. Ngokuba uyanikhathalela. Ngokuba uyasikhathalela unyazi. Ngiyabonga. Ngakho sithobiseni phansi kwesandla esinamandla seNkosi unyazi lwezulu, ngokuba unyazi lona lodwa lisikhathalelayo. Amen. Unalo lelinye ithemba wathula. Yeah. Unyazi lona lodwa lisikhathalelayo. Amen. Ngakho sithobiseni ngaphansi kwesandla esinamandla sikaThixo wethu inkosi ushembe unyazi lwezulu. Amen. Amen. Ngoba uyasithanda unyazi. Amen. Uyathanda. Uyathanda. Kungenzeka kube indebe zomlomo ixoxenye indaba nenhliziyo ixoxenye indaba. Inhliziyo ixoxenye indaba neindebe zakho zomlomo ixoxenye indaba. Haya sihlale kula ukho leso yakhona. Asihlale kulo unyazi batakwethu. Ushembe uyasithanda kakhulu. Uyasithanda kakhulu ushembe, nathi kufanele simthande ngeenhliziyo ezithembekeleyo. Amen. Singamkhohlisi ubaba. Singahlali nawe la uphume la ube nemhlangano nezigebengu. Uthi baba bekulapha eDumbe, uthi abantu abahamba musana ukubavumela babuye, ngoba uma bebuya khona isikole abafuna ukusikhava, kodwa siyabona niyababuyisa. Ubaba ekhuluma eDumbe, niyakhumbula ubaba ekhuluma eDumbe ethi abantu abahamba la ngo-2011 bathi abambona uNkulunkulu abangasala naye, bahamba nabahamba naye wabo uNkulunkulu bahamba. Uthi ubaba eDumbe
yini igama lomuzi asisidumbe esimenyiwe esimenyiwe uthi ubaba nina niyinkinga ngoba seniyabalanda manje nibabuyisele ebuhleni laba bantu bayiphumela bona bathi amambona uNkulunkulu abangase bamkhonze ebuhleni uba bekhuluma esimenyiwe kodwa manje siyabona senibalandile nibuya nabo nibalandile nibuya nabo sihambe kakhulu siqala phansi enkantolo eThekwini sikhuphuka siye eMgungundlovu sibheka koBloemfontein namhlanje nibuya nabo imali inkinga ngoba imali iyona nithengisa ngayo baba nithengisa ngayo baba imali ubaba nithengisa ngaye manje ngendaba yemali seniyabalanda abantu abasifake enkantolo eThekwini sadonsa sayeMgungundlovu sasuka eMgungundlovu sayeBloemfontein sebenithenge ngemali nibalandile manje nifuna kwenzekeni esontweni esontweni nibalandile ngenxa yemali nithengisa ubaba ngemali thengisa ubaba ngemali nibalandile abantu abasifake enkantolo eThekwini sabheka eMgungundlovu sadlula sakoBloemfontein nibalandile banithenge ngemali manje ubaba kaphephile hayi ukuthi asikubona siyabona ukuthi ubaba kaphephile ngiyeke ngayithintile leyo ndawo ngoba ingiphethe kabi ukuhlala nabantu abamkhohlisayo baba babe sishayela umgidi eMgungundlovu siphume emajajini bethi bawathengile amajaji nathi asambe sowathenga namhlanje nibabuyisile laba bantu babe sishayela umgidi eMgungundlovu siphume emajajini bethi bona banemali bawathengile amajaji nathi asambe sowathenga nibabuyisile manje lwenziwani unyazi wenziwani baba hayi luthi uthingo athena amakhosi ala ikhaya akangabe sobheka amadoda akabheka eceleni nomjiva ugqokayo athungelwe omude angabheka amadoda wamadoda wona inkinga esontweni lusenjalo uthingo sasikhona la ePulpit sasikhona luthi amadoda iwona inkinga uthi bathelo baba angingabe ngisawabheka amadoda angithola umjiva omude ngawabuka amadoda wenziwani baba ungithumile baba uthi angizokhuluma ngifonelwe umvangeli umdluli ebusuku wathi mvangeli ubaba uyafuna fonelwe umvangeli umdluli ebusuku ngisekhaya wathi ubaba uyafuna mvangeli wenziwani baba imali izosala imali amagugu asemhlabeni uyempethwini nentuthane nangu ushembe ethuneni imali izosala ngamagugu lapha emhlabeni wena naye impethu nentuthane nangu ushembe ethuneni Ngifonele ebusuku wathi ubaba wathi umdluli ubaba mvangeli uyafuna umenzele umsebenzi wakhe ngithi-ke imali leyo dayisa ngayo ushembe izosala imali ngamaguga lapha emhlabeni
nayi impethu netuthane nangu Shembe nawe ethuneni. Kanti bayophuma abantu abayobaqotha kuShembe. Bayoze baphumephi. Abantu abobaqotha kuShembe noShembe azi ukuthi ngihlala nabantu angibaholayo bathembakele kumina. Imali ngamaguga lapha emhlabeni izawusala uzawukufa nayi impethu nentuthane nangu Shembe kuwe ethuneni. Hayi angaqhubeki nayo angime la baba Nkosi yamakhosi umsebenzi wakho baba othe angizowenza ngicela Shembe kuma Nkosi yamakhosi ngokumntwana omncane kodwa Nkosi ngena konembeza bethu sikukhonze ngeqiniso Nkosi singakhonzi imali sikhonze wena Shembe singakhonzi imali sikhonze wena Shembe ngoba wena Shembe uba nomuntu emhlabeni uzube naye nangaphesha kwethuna uba nomuntu emhlabeni uzube naye nangaphesha kwethuna. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi umsebenzi ongithume wona into engijabulisayo engithozisayo amukho ozobuza ukuthi bengithini ngoba ngithunywe uShembe ngithunywe wena. Amukho nje noma munye onamandla ukuthi abuze ukuthi ubuthini ngoba ngithunywe uShembe ngithunywe wena. Kodwa asingayikhonzi imali asikhonze uShembe. Siyeke ukukhonza imali ngoba imali yona esidalela inkinga kuleli bandla. Imali yona esidalela inkinga kuleli bandla lonyazi wezulu. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngiyacela Shembe umsebenzi wakho ongithume wona ubuyisele ezulwini lapho bekunikwe khona. Ngiyabonga Nkosi amazwi otheka wakhuluma ebandleni lakho. Ngicela ukwehlela ngezansi Nkosi busisa abazwileyo. Amen. uNkulunkulu uthena isihlabelelo sokuvala sizohlatshelelwa umshumayeli uGumede waseMlazi u93 usho njalo baba wathi isihlabelelo u93 sohlatshelelwa umshumayeli uGumede waseMlazi 93. Nkosi busise uguqa wabangcwele. Ngiyabonga bobhuti.